Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngamukele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV gama lami nguNeliswa Ngwakacelo. Yabona namhlanje siphumile siphandle sesikhumuleni seindiza eVirginia eThekwini sofunda yonke into ekuyo lomkhakha wezindiza amabhanoyi so besikhuluma naye uMiss Pearl wakakhanyile. Umshayeli wamabhanoyi asitshele ukuthi waqalapi ufike kanjani la ekhona aphinda sifundise kancane ukuthi kusebenza kanjani kulomkhakha. Asambeni sibona namabhanoyi nomsindo ke uzo understand ukuthi kwenzakalani kumnandi ayasuka ayahlala sohlala silokhu soqalaza kodwa wena hlala nathi. Sekhona ke Miss Pearl Khanyile from Insika yokundiza siswami sikwamkele. Ngiyabonga kakhulu ukuba la namhlanje. Jabula thina kumnandi kakhulu angikhumbula ukuthi sike sakhuluma nomuntu oshayela amabhanoyi and kuyintokozo enkulu ukuthi uma sikwenza nomuntu wesifazane nginesiqiniseko sokuthi ababaningi kakhulu la eNingizimu Afrika abantu besifazane abashayela amabhanoyi. Mhlambe asike siqale mhlambe ngejourney yakho uzufike la khona usumuntu oshayela amabhanoyi iinterest yasuka wakhula vele unesifiso noma kwahamba wafika la usuthi khona yazi lento iyangichaza ngifisa ukuyenza ngelinye ilanga. Hayi ngingasho ukuthi kube indlela ethe ukuba indana ngenxa ukuthi oqala njengoba usushilo ukuthi akusibo baningi abantu basimame abakulomkhakha lo. Ngathi ngikhula ke yebo yakhona uthando lawo amabhanoyi kodwa ke ngenxa yolwazi nganganalo. Yeah. Kwathatha isikhathi ukuthi ngize ngifike la sengifuna ukuthi nami ngithole oluningi mhlambe ke neindlela ekumele ngihambe ukuze ngikwazi ukuthola ukuthi yini engidingayo nani ukuthi ngifikise kuleli phupho lela nginalo. So ngingasho ukuthi la engihlala khona ngisuke eNtuzuma. Okay. Ilokishi nje lingatheni kodwa kenzeka ukuthi kube khona amabhanoyi ajwayele ukudlula ayakhona la esikhumuleni kuthiwa iKing Shark. So ayenakho ukudlula kaningi nje ngasekhaya yabo. So nami ngagcina ngiba nje yabona ninijisekele ukuthi hey yazi nami why ngingefinyelela lapha na ke so ngachaza ukuthi ngafika khona la esikhumuleni la eVirginia airport kokuqala ngazofuna ukuthola ulwazi ngokuthi yini engidingayo kwasho wona ukuthi ayi ngalolu suku akhambanga kahle enhlobo kwasho ukuthi ke ngezathe ithile nami ngingazazanga ngaleso sikhathi ngabuyisela uthi hayi alukho sizongothola namhlanje kwasho wona ukuthi nami lokho engangikuzwa into mesuwazi ukuthi isikhathi sayo sesifikile nothando lalo nalo ngabuya futhi ekubuyeni kwami kwasho ukuthi ke hayi ngangasahambi ngedwa yabo so kwaqondana kanjalo ngathola ulwazi ngathola nje usisi owazi ukuthi ngisize wangenzisa introductory flight kuyona ke la ofunda khona ofunda khona ukuthi yini ozobuyenza throughout i-training yakho yonke bangenzisa konke nje kwahamba kahle eqala lapho khona nje kodwa ke leso sikole sesavalwa ke kwakuthiwa iDurban Aviation Center so i-training yami ngayiqala khona sahamba savala leso sikole mase nga-enrolla
Starlight Aviation. So ikhona ke lapho ke ese ngaqedela khona ngaphothula i private pilot license yami khona ke ama airplane, which is i Charlie 152 Cessna kanye ne Sling aircraft. Manje ke sengenza i helicopters license yami khona lapha eStarlight. I-journey yakho I'm sure ibingekho lula and ngiyayizwa ukuthi ibine nama steps okumele uhambe uzofinyelela la ufisa khona. Mhlawumbe nje ukubuyele emumva to le high school students khona ama subjects okumele ube nawo ukuzokwazi ukungena esikoleni kunjalo. Ukuze uphothule ama aviation studies okusizayo ukuthi especially if uzoba i-pilot umshayeli wezindiza kuke kusize ukuthi ube nayo i-background ye-physics, i-maths, geography, but esibaleki naso sonke i-English. Okay. I-English yakho kumele ibe above level 6 ngoba it's i-language esetshenziswa internationally for all aviation standards. Yeah. So iyo kanye ke ebalekile bekushiwo. However kwama subjects lawa adingakalayo bathi adingakala kakhulu lawa sengiwabalile if uzodinga uxhaso lokuthi uthole ngoba manje labantu abaxhasayo ibona abanemigomo nemibandela ukuthi kumele kube izinga liphi, but kuba ngcono ke bokuthi mhlambe ke njengoba ukufundela izifundo ze-aviation kubiza kangaka uma ukwazi wena ukuthi uyixhase wena. So ezinye izinto ke ekanjalo njengama marks bayazama ukuthi be-overlooking ngenxa yokuthi through i-training yakho uba ne-instructor yakho okufundisa on one. So akubi nzima njenge-class mhlampe la udinga ukuthi perform a certain way, but kuba ngcono ngoba uba nomuntu o-dedicated to wena throughout wonke ama-subjects akho la uzobuwenza ukuze uthole i-license yakho. Yeah, so udinga nje lawo ma-subjects ayasiza e-high school number 1, but mase futhi ungenile nakhona la kuba khona futhi ama-subjects akhona kumele futhi uwaphase, so ayasizwa iwona la usuwenza e-high school and kuba nzima if ungawenzanga lawo bese ngiwashile. So uma usufika ke in the space vele usuyazi ukuthi ufuna ukwashayela amabhanoyi ngoba ngiyazi ukuthi I'm sure kulomkhakha khona mhlamba benzi safety khona abama traffic controller and yonke leyo nto wena already wasuwazi ukuthi no nakho la ngibheke khona mina. Ngase ngazi ukuthi khona la ngibheke khona mhlamba ngithi kwavela ngiqala ukufunda Sky Aviation Academy khona i-institute ekuthiwa Sky Aviation Academy engafunda kuyo ngiqeda high school. So sengifunde khona ke kwasho ukuthi ngenxa yemphumela yami bakwazi ukuthi bengifake kaMango Airline to do Sky Aviation ngangenza i-cabin crew ne-Amadeus studies. So bese ngiqeda khona ke bangifaka e-King Shaka Airport for uMango Airlines lo suwavalayo. Khona ke ngathola i-experience yokuthi ngibe exposed to ukusebenza esikhumulweni sezindiza. Kodwa ke ila ekwabhebhetha khona uthando lami ukuthi ke angiyiboni ngiphelela la bengibona umuntu wesimame nje kuyena uCaptain wendiza. I really got motivated kwasho kona ukuthi ngi on duty this other day bakhona usise ekuthiwa unqulelwa. Yeah, ngambona nje uCaptain we-Link. So while the crew umuntu wesimame ngahamba ngaya kuyena. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe lo suku ibhanoyi lakhe lali selizodilaya, kodwa ke ngathi hayi ngayijiba nami bekijibeni kwami ngambuza ukuthi wafika kanjani la. Yeah, Wathi okwamanje ke kwazi ngenxa isikhathi wanginikeza igama lakhe la ku Facebook wathi angisendele i-message. Well, ngiphethe ifoni, if you're on the side and you're working you're not allowed to have ucingo lakho, so ke ngabhala igama lakhe esandleni. Abuyele emsebenzini bengithi ngelantshini igama selicimekile. Hayi neka ngangasalikhumbuli. Hayi ngasikhulu kulungile ke bengithi kusasa ekseni umuntu oqale ngambona. uyena. Ngathi nje
Hayi iyona into edinga impela le bengifika kuyena ngamchaza ukuthi hey sisi wami kwenzeke kanje ngicela ungiphaye. Imininingwane yakhe from there ngakwazi ukukhuluma naye. Then ke uyena owanginikeza imininingwane accurate ukuthi yini engayenza nje yabo owanginikeza ugqugquzele okuningi naye ukuthi indlela yakhe yathatha kanjani ukuthi ezefike la ikhona. So nami ngayibona ukuthi cha iphupho leli nginalo ngakwazi ukuthi ngilifeze ngiqhubeke nami beyond lesigaba engangikuso. So ngakhuluma ke nabekhaya ngabatshela ukuthi angisathanda ukusebenza laphayana bese ngifisa ukwashayela manje. Hayi ke bangisupporta ke ekhaya ke ngayenza ke wonke ama applications akhona kwalunga nje kwaqala kanjalo ke. So ngasho ukuthi uMango wadlala i-role enkulu kabi empilweni yami ekuthenini ngibe exposed to ukubona a bigger picture and in terms of aviation and me achieving ukwafundela nokwashayela. Yeah. Bathini ekhaya bekubona manje? I'm sure bayaziqhenya kakhulu. Bayaziqhenya ngoba phela i-journey yona le isaqhubeka nami ngakafinyelela lapho engifisa ukufinyelela khona. Ngisafisa ukuthi nami ngithathe ozakwethu ukuthi ngibanikeze ulwazi leli nami enginalo ukuthi nami la engiphuma khona nabo ngiyafisa ukuthi befike futhi bengaphambili la engikhona ngoba nami khona engibukela kubo engibabonayo nami manje ukuthi muhle umsebenzi abawenzayo nami bayangigqugquzela bayangisiza kakhulu kule journey le ye-aviation enkulu. Yeah. Indiza yakho yokuqala usayikhumbula ukuthi yayinjani awusizwe unjani ukuthuka kwakwenzakalani? Nginaso isithombe ekwakhona ibhanoyi ekuthiwa iScessna 152. Okay. Yayiyellow. Yeah, kwakhona nje ngangithi ngizoflya nomunye instructor ababengi-allocate-ele yena but luckily kwakumunye nje omkhulu from eDutch owayeflya kwi-World War II. Wow. So nje flying with umuntu ukundiza nomuntu oyenesipiliyoni esingakayana wakwenza nje kwabalula. Kwawungitshengisa ukuthi yini engizobe ngiyenza kunjalo futhi wafaka ibhanoyi kwi-autopilot nami ngakwazi ukuthi ngithinte ngizwe. Yabona nje konke lokho kwangijabulisa kakhulu and it really made me feel ukuthi kungenzeka nangezinye izinsuku nami ngifike finyelele lapha. Yeah. So ukuthatha isikhathi esingakanani before umuntu mhlambe ashayela ibhanoyi elithwala abantu? Siyazi ukuthi yamsho uqala ngezigaba ezithile mawusushayela mhlambe ezikhumuleni ezinkulu ezifana nako King Shaka o R kanjeyana kukhule kanjalo kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi umuntu afike lapha? Angazi noma niqala ngama-hour, how many thousand hours? Kunjalo. Ukuqualifya ukuthi ube i-commercial flyer pilot udinga 1,500 hours. So wonke lawo ma-hour u-accumulator from lama bhanoyi lawa ekutrainwa ngawo kulesikhumulo. So ngenzeka ukuthi roughly on a day uzondiza hlampu 3 to 4, 5 hours depending ukuthi wena i-availability yamabhanoyi isimo sezulu ukuthi sikahle ukuze ukwazi ukwenza lokho. So akuvamisile ukuthi kumeasurishwe ngeminyaka ukuthi unga complete yonke i-training yakho within a certain period because also kumele ucabange nama finances if mhlambe isponsor sakho sikhona noma bekuthi uyayikhokhela wena isimo uyakwazi ukuthi ukumanage zonke lezo zinto. So 1,500 hours wakho uqualify ukuthi ube i-pilot eli-commercial. So yeah I don't know. So kule experience osunayo manje mhlambe khona izinto ezikumangazile ngokundiza amabhanoyi zikusurprise lobungazilindele khona izinto uthi mawundiza ubona uthi awubadla lapha phansi kunjeya izinto kanjalo? Ngingasho kanjalo ngoba kuyinto njalo bundiza khona into entsha oyibonayo ukudiscoverisha umhlaba nje at different angles nakho kukodwa nje kwenza ukuthi ubabaza ukuthi ngempela lo mkhakha lo unezinto ezijabulisayo mihla yonke kodwa ke nokuqaphela ngaso sonke isikhathi konokubalekile ngoba kuza nokufaka impilo yakhe engcupheni kakhulu if ungakwazi ukucoordinate ukuthi njengamanje njengoba ngenza lokho kwi-cockpit interest yami ne-focus yami kumele igxile kakhulu la kunokuthi kwenzakalani ngaphandle kodwa phela ngeke ungabheki nangaphandle ngoba sabantu sonke ubuhle nje bendalo nemvelo uyakwazi ukuthi ku-capture at different
times and points yeah so ngingasho ukuthi unakho okuningi engeke futhi iqede ngokubuka ngeso lenyama kuningi futhi sikubonayo at different altitudes so kuhlezi nje kumangaza nama routes wonke osuku wakhethile ngaleso sikhathi owahambayo obona kahle khona ukuthi cha ngempela kuningi futhi okufundayo nosukufundile futhi osukubona ngamehlo nalokho nje kuyathokozisa futhi kuya-inspire at given times and points of times yeah. Ngifisa ukuzwa ke amabhanoyi ave esishiya and shem abana stress uzosala iyenzeka lento noma private scale ukuthi ischedule mayithi usibanimani somthatha ngo10 mayingekho ngo10 isikhathi siyamdlula. Ngingasho ukuthi ukundiza privately ikona okunikeza freedom kakhulu ngoba usuke unikezwe igunya lonke lokuthi ukhethele wena ukufly kwi-convenience yakho so undiza nje na private space ikona ngisho ukuthi kunikeza icomfort eningi ukuthi ungazuba nalezo inkinga however ama preparations akhona basuke bewenzela ukuthi beaccommodate wena client lab but kwi-commercial space kusuke yonke into inemithetho yakhona yonke into nama preparations asuke enziwe prior ukuze efithe le schedule so bekuthi yonke leyo nto leyo ayikwazi ukuvinja umuntu oyedwa so esekwenziwe before amalungiselelo ukuthi ngalesikhathi lizobe selisukile lahlala and likushiya ngoba vele kuze kwenzeke ukuthi kufike la likushiya khona ingoba la esuke liyolenda khona kusuke selilindiwe futhi and ukuhlala kwalo kuleyo airport engabe siphumile ukhosta lona futhi ibhanoyi so bane rate per minute echarge ngawo ukuthi njengoba usudelay isikhathi esingaka ushayeka yona i-airline so ingakho ke bengakwazi nabo ukuthi becompromise ekuthenini belinde wena so nje kuyasiza kakhulu futhi nokusigcina isikhathi kwizime kanjalo but it's more of a commercial thing ukuthi vele abakwazi ukucompromise to ama customer abo ama regulations wona bayafuna ukuthi ube ne comfort in terms of flying but then nabo basuke begcinwa imithetho yabo yokuthi abakwazi ukuthi bedlule ikhathi ezithile yeah sure. Sikhuluma noPaul Khanyile kuKhosi FM TV umshayeli wamabhanoyi masibuya ngapha sifuna ukubheka mhlawumbe ezinye inselela abhekane nazo nanenhlangano ke yakhe aseyiqalile insika yokundiza akasichazele ngayo siyabuya. Siphinde sikwamukele kuKhosi FM TV ngikukhumbuze-ke sihleli phandle esikhumuleni sezindiza bawubona hlala kuba nomsindo noma siqalaza wazi ukuthi ziyakhala amabhanoyi mahle akhona kube nje ngiyakwazi ukulishayela ngabe sengilimisile kodwa-ke sikhuluma nomshayeli walo lana uPaul wakaKhanyile fisa ukuzwa ohambeni lakho mhlambe iziphi inselela oke wabhekana nazo any challenges xwayisa abanye abantu besifazane futhi abasazongena kuyo lemboni yokushayela amabhanoyi. Asokuqala ukuthi mesokuqala uhambo lakho lokutrainer to be umshayeli wezindiza into ebaleke kakhulu futhi okumele uyithole i-aviation medical license so lapho ke ufika uxilongwa khona ngokwezempilo ukuthi ukulungele yini ukwazi ukuthwala abantu nokuyithwala nawe nokhandisha imshini leyo uzobe uyindizisa so ukuphila nje impilo healthy kuyasiza kakhulu nokuyithiba ezintweni owazi ngeke zibe nawo umthelelo omuhle in the long run kwi training yakho so lapho kusuxilongwa khona like umzimba wonke yabo kukho konke nje ongaba nomthelela ekuthenini ungabi mhlambe fit enough ukuthi ukwazi ukuthola i-aviation medical license yakho futhi so ngixwayisabona usesimami na wonke umuntu ofisa ukuthi ekwazi ukuthi eshayele ibhanoyi naye ngelinye ilanga ukuphila nje impilo healthy lifestyle ngokwezempilo nokuyinakekela nje in general kuyasiza kakhulu futhi okubalekile ukuthi wenza i-radio test if uzokwazi ukumelana nama restrictions
of different airspaces. So ama airspaces njengase South Africa khona imigomo nemibandela yakhona. Okay. Lapho ke nje ukuba nolwazi nje oluzinzile ukwazi ukuthi yini ongayenza ngila eThekwini ngeke ngikwazi ukuyenza mhlambe ngiseMaritzburg kwi-airspace sakhona kanjani. Khona ni mhlawumbe izinto ezimdisqualifyayo umuntu sabala ukuthi umuntu kumele uya recommend ukuthi lifestyle yakhe aphile impilo right ayinakekela ayithande mhlawumbe iziphi izinto mangangenzela isibonelo mhlawumbe angazi ukuthi ngacabanga mhlawumbe uphuzo oludakayo kakhulu liyamdisqualify umuntu mhlawumbe ngenza isibonelo ma unezifo efana no cancer izinto eziterminal ezingenakulapheka izinto ekanjalo khona izibonelo zazi ngingasho ukuthi ngingasho nje for example ngophuzo lolu awukho uvumelekile ukuthi noma kuthiwa ke ungayijabulisa kangakanani ukuthi undize within 8 hours after ukuthi ngewa so kuba khona ama milligrams athile kumele engebe ngabi detectable egazini lakho ngaphambi kokuthi ukwazi ukundiza so lokho ke kubafaka abantu abaningi engcupheni nawe njengomshayeli ukuthi ugcine nangelinye ilanga usuphucwa ilicense yakho le osukundiza ngayo so ukugada nje ama precautions akanjalo kubalekile if unenkinga futhi amehlo ungakwazi phela ukuthola nezibuko ama specs lawo ozokwazi ukuthi ekusize kangcono kodwa nje in general angeke udisqualify ukuthi ungandizi just because mhlambe unenkinga lencane ngingasho ukuthi ke baningi abantu mhlambe banama aba disabled to do certain things but kuba konke kulala kwi-medical exam yakho ukuthi ama-limits nama-restrictions akho akuvumela ukuthi uwenzeni ugcinephi but okungakuvumeli ukuthi ungayitholi awukwazi ukuthinta nhlobo ungenayo ngoba lokho kuyoba nemthelela omubi kuwe nasempilweni zabantu lo oyobuhamba nabo so i-Civil Aviation Authority iyona-ke ekwaziyo ukuthi imrecommende lo dokotela ukuthi uyena ozobekwazi ukuthi mesekuxilongile ufanele noma ufanele yini sure hayi bengingayazi ke lena I'm sure sometimes uyucabanga ukuthi hayi mangiphasile nje ingokwezifundo kanti khona nezinye izinto ekusamele maintain futhi impilo ehealthy kubalekile ngenxa yokuthi depending on i-medical exam nesigaba osindizayo kwabanye uwenza i-medical exam every year kwabanye uyenza every 2 years so kungenzeka ukuthi mhlambe kulonyaka ngikahle ngowezempilo ngindize and then mhlambe next year sekumele futhi ngiye futhi sengiba nenkinga yabo so mhlambe nabantu ababa ne-asthma futhi nabo baba nama restrictions athile because wenza ama lung exams nowendlebe indlebe yonke into so izinto ezikanjalo ejwayele ukuba nemthelela yalo sure and amahora okusebenza ami kanjani Ngathi amahora okusebenza njengoba le sikhumulo lesi si private wena ozakhelayo so uyicreatela wena ischedule ongathi ngakusebenzela according to i-availability yamabhanoyi phela khona nabanye abandizayo so usually uyakwazi ukuthi usho ukuthi ukwazi wena ukusebenza for lesikhathi esingakagcina la then bekwazi ukuthi bekufake ke nanokuthi usukunawo yini ama-funds kwi-account yakho ukuthi ukwazi ukuthi uqhubeke undize so izinto ezikanjalo ke ejwayele ukuthi zikulimit noma zikurestrict ukuthi ungandiza nganani but uma konke futhi kuphelele ungandiza almost every day if i-weather nayo i-right nje Okay, asike sikhulume ngenhlangano yakho insika yokundiza ngixoxele ngayo iqala kanjani umbono ubuthini Insika yokundiza aviation ngayisungula mhla ngibona ukuthi baningi abantu bakithi abanganalo ulwazi nge-aviation so yaqala nje ngombono wayo ukuthi uzowenza i-aviation awareness in rural areas and in the commercial space. Kanjani ngaba exposed ekhambeni nokwenza ama-expo for inhlangano lezi engangandizela kuzo. So I've been doing ama-expos for ama-flight schools ala eVirginia. Ngirepresenta wona, ngibatshela ngombono wabo nokuthi uqualifya kanjani ukuze undize. Ngokuhamba ke kwesikhathi ke ngabona ukuthi
bebaningi abantu abafinyelela kimi befuna lolwazi nami vele nginalo uthando lokuthi ngifile le gap le yokuthi ngibathathe nami ngibayise through ijourney lesi ngidlulile ngibakwazi ukuthi ngakhe i-platform abazokwazi ukuthi be-reach out bethole usizo olu-accurate because ziningi iy'kole yebo kodwa akuzona zonke ey'semthethweni njengoba sibona ama-college la ngaphandle hayibo khona ngisho ama-scam amabhanoyi angisho ukuthini kodwa bese ngisho ukuthi nami ngangaba yabo kwisimo esicishe sifane naleso so babaningi abantu engaqala nabo ukufunda la namhlanje bayeke endleleni ngenxa yokuthi bathola ikole engalungile so ileyo nto engayifisela ukuthi abanye bephuma emakhayeni la bekuthenjwe bona ukuthi umntwana wami uzoqeda ngalesikhathi kwangenzeka ngenxa ukuswela ulwazi so ensikeni kwinsika we trying ukuthi si reach out kwabantu abafisa ukwazi ulwazi within le space siba nikeze nama skills ne knowledge sufficient ukuthi going forward what do you do, what do you need for you to reach certain stages and levels within aviation. Yeah, so ngingasho ukuthi ngayisungula phezulu kwalowo mbono ukuthi ngalo lwazi lenginalo nami ngingagcini kimi kepha baningi aba benefitayo ukukhona nami ngisafisa vele ukukhula within le industry so baningi futhi engibukela kubo nabo abangisizayo ekuthenini sengiphothule nami i-license yami le esengiyifundela kulesigaba lesi engizoya kuso nalabo abangilandelayo nabo ngabasiza ngani ukuthi be-avoid izinto ezama-challenges within. Yeah. So inhlangano le isiza kakhulu abantu abafuna ukungena kuwo lo mkhakha wokundiza kwamabhanoyi. Kukanjalo isiza mostly grade 10s, 11s and 12s. Okay. I wouldn't say much of grade 12s but akubona bonke futhi abosuke benalo ulwazi lokuthi kungenwa kanjani. So ngisho lo grade 10 no 11 ngoba ukwazi uqale utrainele ukundiza amabhanoyi at the age of 16. Wow. So umuntu usually oseka grade 10 usengakwazi useqale ezami naye ukuthi mase eqedile ku matric wakhe sesebenzela phezulu kwamahora lawa sewa accumulateile kube lula ngoba abanye ababenalo ulwazi especially abelungu benza kanjalo you know ba advance kanjalo ngoba phela nabo basuke bekwi environment ebavumelayo mhlambe ubaba wakho namabhanoyi so yabo basizakala but thina endle umnyama kunzima and asazi so usizakala kakhulu if uzokwazi ukuyi-aligna nakwi-environment owaziyo ukuthi ingangisiza ukuthi ingise phambili ngayo le field le. Wow, kumsebenzi oncomeka kakhulu mhlawumbe abafisa ukuthola usizo noma ulwazi kuyo insika yokundiza benza kanjani? Sinayo iwebsite insika yokundiza aviation.co.za yonke imininingwane ikhona nemisebenzi sake sayenza ama-outreach programs within Inanda Ntuzuma and KwaMashu area. For example, beginning of this year we had the school shoe drive where we donated 500 shoes to students. We have assisted some into like getting into university, what their requirements are, like we're filling in the gap kwalabo bangakwazi ukuthi bekwazi uku-apply. Mhlambe awusitshela fushane nje ukhuluma ngama requirements ase university athini? Ngingasho ukuthi miningi imkhakha vele abasuke befisa ukuthi bengenelele. So kuyinhlangano lezi engibuye ngisebenzisane nabo kuba ama-students afisa ukufundela besides aviation abafisa ukuba kumkhakha we-agriculture nowe-IT space. So kuba khona abantu engisebenzisana nabo-ke from ama-institutions lawa akuwama-university abakwazi ukuthi beba-assiste bona so nami bengenza ama-expo bayafika nabo bedlale leyo ndima yabo ngoba ba-understand ukuthi uskas ne-maritime ba-understand ukuthi kuskas kanjani lama-career namathuba khona nanokuthi indle emnyama iyodwa ayiningi kahle noma ayinalo ulwazi oluningi ngayo lemkhakha so
isisuke assista lapho ukuthi we fill in the gap ngalokho nangokunye. Yeah. Uke wakhuluma kafushane ngosisi wakulekelela nawe wahamba wayena wakhuluma naye khona yini abantu besifazane la eNingizimu Afrika abanye sikwazi ukuthi sibukele kubona asebephambili bona already sikwazi ukuthi sifunde kubona kuwo lo mkhakha esifisa ukungena kuona ngoba phela njengobusho thina ndle emnyama sibancane angisaphathika abantu besifazane. Khona usisi nje wenza umsebenzi omangazayo naye uyandiza ufly ama PC12 she's based Cape Town naseGoli igama lakhe uDumi Kadisi. She's doing an amazing job naye unayo inhlangano yakhe empowerisha khona izingane and wenza umsebenzi oncomeka kakhulu. Khona omunye futhi usisi semkhohliwe igama kodwa wakamfeka uflyer for defense South African defense. She's also from Entuzuma and nami that's where I grew up. So nje yena ke kakhulu wadlala indima enkulu kakhulu ekungqugquzeleni ukuthi how uyakwazi ukuthi usuka la usuka khona uye ube ne vision beyond environment yakho. So yeah ukhuluma la ngokuthi undizela iSendef and kade ngibona amabhanoyi lawa eSendef ukuthi ama helicopter khona akwazi ukundiza ahlehlele emuva ingaze ngibone leyo nto emabhanoyini. Yeah ku rare ngicela mhlambe futhi for yona le type ibhanoyi nasi isipillion sayo umshayeli waso ukuthi akuyena wonke umuntu okwazi ukwenza njalo. So kuyakhuthaza kakhulu ukuthi especially njengoba bengiflya ama fixed wings amabhanoyi lawa anjengalawa ano phephela laba ababheka nje horizontal but then ayikho into challenging and exciting. Actually challenge ne excitement yangigqugquzela ukuthi nami ngikwazi ukuflya wona ama fixed wing now ama helicopter, which is why now now nama helicopter still in the initial phase of doing it and sanayo nje flight experience encane yakhona but nayo license yakhona ke isendleleni. Ngiyayithanda le mhlawumbe isifiso sakho ufisa ukuyibona ufika phi kuyo lemboni uyazibona mhlawumbe ungena commercial ngelinye ilanga ufisa ukwenza ini? Yabona lo mbuzo ngihlezi nguthola and ngiyawuthanda because baningi abantu that have an idea ukuthi just because umshayeli webhanoyi kumele ugcinele commercial is an amazing space. However for mina ngiyayithanda freedom ukuthi ngikwazi ukuthi njengomuntu o family orientated nangezinye izinto yebo nginalo iphupho lokuthi ngifeze lo undiza namahora ami ngiwathole nani kepha aviation space diverse ngangena nginakho ukuthi ngifuna ukuba commercial pilots ngindize internationally and so forth. However I also feel ukuthi baningi abantu that still need knowledge and ukuthi bebe nolwazi ne outreach yami le ngayidlala indima ukuthi within Giggle space and experiencing nayo but also to play my part back into the community. So lokho ngakwazi ukuthi ngikwenze ngokuthi ngifly within the private charter space. So I've been looking at companies like World Health Organizations where they do more of giving back but also they have a lot of people fly 100%. So inhlangano kanjalo ke that have been inspiring me and me being in that space engazi kahle ukuthi I'm fulfilling a dream of flying. However ke I'm also filling in the gap and assisting people that are in need, of which it aligns with my values and principles ensika yokundiza because ngiyazi ukuthi njengoba ngisungulile baningi abantu abasazoqhubeka nalo mbono nabanye futhi abasangakwazi ukuthi bethathe wona lo mbono bewuyise kude. So ukuze ngikwazi nami ukubalansisa konke empilweni ngicathi kuzokunikeza ifreedom eningi kakhulu ukuthi bese ngiphothule konke sengidizela zona lama companies nama charter private companies akanjalo ngizokwazi ukuthi ngikwenze konke ngokubambisana kungabi khona okudengayo ukuthi kusala ngemudinga ngoba na i-vision le ngiyayidinga ukuthi ikhule isimami ifike la engifisa ukuthi ifike khona. Sure. Asiphethe mhlawumbe ngama do's and don'ts noma izeluleko nje ongazinika ikakhulukazi ngiyazi usesithintile yancane kukhona abantu besifazana abazifisa ukungena kule ndima nanombani nje nabantu besilisa noma ofisa ukungena kuyo lemboni nje amazokuhlakana ongashiya nawo namhlanje. Ngingasho ukuthi iphupho lakho li valid and isikhathi mase sifikile ayikho into engavimba i-time ne purpose
iphupho lakho. Njengoba ngisho i-example leyokuqala ukuthi usise ngahlangana naye owazi sengisize, ngahlangana naye kwaba khona izinto ezenzakalayo that didn't allow me to see her again, but then the same thing happened. There's no coincidence when it comes to your dreams prospering and for them to come into fruition. So taking a first step into making it happen kuqala ngawe nemicabango yakho nokuyi-aligna ku-environment ezokwazi ukuthi ikuphushe ukuthi le vision onayo uyibone ihamba igcinephi. So kuyenzeka ukuthi ube kwindawo kodwa manje ngenxa yabantu abakusurroundile begcina sebekubuyisela emuva, kodwa nawe ukuyi-aligna nabantu abazokwazi ukuthi bethathe lento kuwe beyikhulise, nokuzwana nabantu obabonayo ukuthi sebesimeme bazokwazi ukuthi bekuthathe empilweni bekise kwelinye izinga. Lokho okwenzi ngokungathathi isinqumo ngempilo yakho. Oh wow, Pho siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga ukuthi usimeme la esikhumuleni seyindiza. Sesibona umsebenzi enwenzayo. Siyazi ukuthi amabhano siyasibukele kude, sibukele i-commercial futhi akujwayelekile ukuthi sikwazi ukuhlala lana kwi-private sector sibone lamabhano amancanyana nanokuthi nisebenza kanjani, and I'm sure khona umuntu lapha ekhaya nayo nalo lelo phupho ukuthi afike la nikhona ngelinye ilanga wakazi ukuthi aqhuqhuzeleke. Sibonge kakhulu. Yes, siyabonga sinzika siyabonga sibonge nakwena mbukeli woKhozi FM TV ukuthi uhlale nathi kuze kube isikhathi samanje. Thina njengoba usibona uthi scoop uyazi ukuthi siyokwenzani. Siyophinde na kanjani sihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.